kodwa ekugcineni kufanele kwenzeke ukuthi wena uphenduke. Angithi naye lo muntu waxhashazwa kanjalo ukuthi kathi nikwa lento amandla okwenzisa abantu lento, waphendulwa naye. Nawe-ke kuzophoqa-ke ekugcineni ukuthi-ke usuyenzile yonke le mgilingwane, uphendulwe-ke mase kwenziwa-ke kohlakala, mase uyacebana. Ngeke uxoxele muntu-ke ngoba phela lento nisecaleni nonke. First thing first, ibhadi elikhulu ukuthi kuvele kwaqhamuka isigubhukane kwathiwa abantu bangodokotela. Umuntu engazi nokuthi yini i-doctorate noma ukuthi kuzube udokotela kuba njani. Beku-right nje ama-traditional healers or edweke kuthiwa traditional medical practitioner, ngoba abantu laba abanikwe igunya lokuthi bawodokotela, iningi labo bathatha i-advantage yokuthi abantu bakithi bahluphekile futhi baswele. Ngake ngamuzwa nje omunye ubaba ozenza isazi ebunyangeni ethi ena ukwenzela into yomcebo esebenzise nezinto ey'thize zenhlwathi, angizeli ukuzochaza ngemithi, ethi into eyenza lokho ingoba inhlwathi mangabe igwinyile ayikhiphi into, ayihlanzi nangebhadi. Into esimpuli leyo eyaziwayo nje abantu abaningi. Inhlwathi nje mangabe igwinyile nayibamba isifuna ukuthi ibaleke ngoba kulweki mayigwinye lento iyayihlanza nje into nje iyikhiphe. Okubi-ke into ende kakhulu ngoba iphuma nzima, kodwa inhlwathi nje iyakwazi ukuyibinyikile umzimba wayo ikhiphe into. Amanga okuqala eqanjwa ubaba omdala. Okwesibili ngamuzwa futhi esethi ngoba nami ngiyabuka phela amavidiyo abantu, angithi nami ngifuna uku-understand-a ukuthi kwenzakalani ukuze mangisiza abantu ngazi ukuthi ngibasiza entweni ebhekephi. Imaphi amaketanga ababoshwe kuwe ngifuna ukubaxaxela kona. Wathi hey futhi madoda, imikhuba esiyibukayo la ebunyangeni. Wathi esho iy'thako zento ethize isuke igoqa-ke inyanga mase isho iy'thako ey'ningi ngoba isuke yenzela ukuthi i-brain wash-e, u-understand-e lento yayo. Wathi kufakwa amafutha kaTikoloshe bese kuphinde kufakwa amafutha kaXama. Uma ungazi-ke i-terminology yakwa-traditional healer, ayikho into eyohamba ufake amafutha kaXama ufake amafutha kaTikoloshe. And abantu abazi ukuthi abangesizi inyanga ukuthi amafutha kaTikoloshe uyaba nawo ngisho ungakazi uwubone uTikoloshe futhi ungawazi nokuthi unjani, kodwa ube nawo amafutha kaTikoloshe. Enziwa kanjani-ke? Angizileke ukuzochaza imithi lana. Bengisacela-ke nalaba abantu abangifonelayo bekhuluma ngey'ndaba ezithinta izinto ezi-sensitive. Cela umuntu engathi uma engifonela ekhulume ngento e-sensitive, funeke engitshele nje ukuthi ufuna ini. Kukhona nokuthi asikwazi ukuxoxa, actually asikwazi ukuxoxa size siqede efonini ngoba koze kufundwane ukuthi nomuntu ucabangani mase kuba nokuqholana. Umuntu akakhuluma ethi qaphu qaphu mase senze i-appointment. Enye into engithe angichaze namhlanje ngendaba yey'cubu zabantu ey'faka ey'gujini, ey'gujini, especially zalaba abantu abanebala elimhlophe esithi bane-albinism condition. Sengike ngizwe nje abantu beyichaza, abanye beyivuma, abanye beyiphika. Lento yey'cubu abantu abayi-understand, kufanele beyi-understand ukuthi iy'cubu akho iy'cubu zabantu ey'setshenziswa ukuthi mhlambe zenze umuntu ecebe noma ebenjani. Ukuthi abantu abayi-understand lento ekuthiwa i-cult noma lento ekuthiwa i-sacrifice. Laphana leya nto yey'cubu yazi ingena kanjani? Umuntu osuke eyothwalisa umuntu uba ney'mfihlo nalowo muntu asuke emthwalisa. Futhi ayenziwa lento mangabe umuntu eyothwala kulokhu kuthiwa uyathwaliswa noma uyathwalisa. Yikho nje ngizokutshela ngingesaba ukuthi bonke laba bantu abathi bathwalisa abantu bekhuluma la ku-social media banamanga bonke abathwalisi. Kodwa noma bezenza izinto eziyisithwalo abayicha. Leyo ukuthi uyathwalisa unalo uhlaza. Ayikhulunywa nje indaba umuntu othwalisayo uyayifihla, akayikhulumi, uxoxelwa abantu, akahambi nje memeza ukuthi ngiyathwalisa. Yini? Yiyo njalo le ndaba yey'keshe. Akakhulumi nje nhlobo sidala umuntu ehamba ethi uyathwalisa.
lento yenzeka kanjani le ukuthi kutholakala sekufuneka izicubu suke umuntu ekhanda eqinisa i-relationship nomuntu amthwalisile into ayisho umuntu uyofika usho ukuthi nje ufuna umcebo ufuna amandla mase kuba kuyena ukuthi uzokwenza isandla nakulokho futhi chaza imidade eminingi ukuthi kutholakala unikwa kanjani lawo mandla ngoba nisuke ninezimfihlo ikakhulukazi lezi ezikhanda umcebo omkhulu ngoba esuke ethi fika nezicubu zabantu futhi ekutshela ukuthi funeke leso sicubu umuntu ebulawe mase siyatholakala hayi ngoba kukhona olutheni asuke efuna ukulenza usuke enzela ukuthi nibe nemfihlo ngoba uma usufike nesicubu mase kwenzisa lemkhutshana nalemkhutshana akwenzisa yona mase kutshela ukuthi phendwe ukudunusa mesenza lento ayenza kuwe enokukhohlakala phakathi ngeke uzuxoxele umuntu ngoba ufike nezicubu ngoba nawe uma uxoxela abantu uzokhipha izicubu ephinde ekutshela ukuthi unyaka nonyaka funeke unqume ulethe into ethize izicubu somuntu wenzela ukuthi uthi noma uyidla le mali asikhulumi ngecontract uthi uyidla le mali kodwa ungakutholi ukukhululeka futhi ungam-expose ngoba uzoku-expose naye seziningi izinto eziyimfihlo yikho nje umuntu othwale wangampela ethula zafe ngaphandle mayesekhuluma ngoba nakhe sezohamba siyezwa-ke abanye belokhu I mean esezohamba emhlabeni siyezwa-ke abanye sebelokhu bethi hhayi ngithwele ayikho leyo nto leyo ayikho nje nhlobo sidalo yikho-ke nje abanye bekhulume ngoba nakho sebezwa enye into-ke esuke yenzelwa izicubu kusuke kufuna nokuprova first and foremost suke kufuna ukuprova ukuthi wesaba kangakanani nokuthi unesibindi kangakanani ngoba umceba akusiyo into yabantu abayisabayo into yabantu abanesibindi. Kwesinye isikhathi kuyatholakala-ke ukuthi uthole ukuthi wena awuyitholi lezo zicubu mhlawumbe uyesaba ukuthola izicubu sekuyaqala kuyabhekwa njalo ukuthi le ndoda inovadlanyana ngoba ayikho into esuke uzothwalisa yona ngezicubu zomuntu usuke ushaywa nje yabo ukuze udidiseke khona into esuke izokwenziwa ethize ongeke utshelwe yona phela umuntu angatshelwa mayetshathisa ugodo into eyiningi mase kuthiwa hayi no kulungile-ke mfowethu ngoba uthi awunawo ama-means okuthola izicubu zomuntu sizokutholela thina mase sithela umfana osebenza khona lana entolikayo lolu limi olukhulunywayo la ebuye nenyama yengulube esindala bethe naye nazi-ke mfowethu hhayi nawe uthi uyabuka-ke awazi-ke vese izicubu zomuntu omhlophe ngoba ngisho nesophilayo awusazi uthi uyabuka hhayi cha ngulube le iphaliwe vese hhayi iy'cutshanyana nje futhi ophisanyana nje mase-ke phinde qotshwa abanye kwenziwe into engathi bayashiswa bayashunqiswa mase kwenziwa nencweba ezothathwa igaxa kuwena ufasele inxeba kufase wona bese igaxa kuwena khulume nezilimi ongazizwa kahle mase nawe kuze ube washi phela ukuze ungabi nayo inkululeko ukuthi hhayi no izinto zaqonda funa uhlezi unakho lokhu kwethuka kanti akukho nto umuntu efakiwe la kodwa ekugcineni kufanele kwenzeke ukuthi wena uphenduke angithi naye lo muntu waxhashazwa kanjalo ukuthi kathi nikwa lento amandla okwenzisa abantu lento waphendulwa naye nawe-ke kuzophoqa-ke ekugcineni ukuthi-ke usuyenzile yonke le mgilingwane uphendulwe-ke mase kwenziwa-ke ukukhohlakala mase-ke uyaceba-ke ngeke uxoxele muntu-ke ngoba phela lento nisecaleni nonke angazi noma kuzwakale kahle cathi abantu bayizwe kahle into engizama ukuyichaza noma mhlawumbe ngingachazanga kahle kodwa ngicathi abantu khona bakutholayo nabakufundayo. Siyabonga. Ngingakhohlwa ukusubscribe, ni-share, ni-like, ni-comment. Siyabonga ukubukela kwenu.